Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kubungazwe impilo yendlovukazi yamaZulu kanti bahlabe ikhwela abeza bakhubazekile. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabongwa kaDuma nina bezulu eDuma esandlwane siyakhuleka. Kube indumezulu yodwa kubungazwa iminyaka engama-80 kanye ne-8 yendlovukazi uGwabini idla amabele ongunina wesilo uzwelithini kaBhekuzulu. uNdlunkulu uGwabini ongunina wesilo uzwelithini kaBhekuzulu uchanguzele nesilo esabuza uBhekuzulu kaSolomoni. iNdlunkulu ibonge umdali ngendlovukazi esifana nedwala esizweni samaZulu. Konke ke lokhu kwenzeke namuhla kwaNongoma enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Uthi namanje akakholwa uNdlunkulu uGwabini ngakwenzele abantwana behlela umbungazo weminyaka engama-88 eNhlanhlamvana. uNdlunkulu uthi phezulu kwakho konke ubonga umdali ngesipho sempilo. Bengakulindele okungaka. Kungimangalisile. Ngibona kugcwele indlu, kugcwele abantwana bezindlu ngezindlu. Bona nenkonzo engiyenzelwe abafundisi yangithokozisa ngoba vele inkonzo ngiyayithanda. Ngijabule kakhulu kabi. Bengalindele namanje ngisazizwa nje ngimangele. Ukuthi okungaka uNkulunkulu wawubonani kimi. Ngenzeni ngaka ngenze kahle yini? Akukho kodwa kusafanele ngikwenze. Awu ngathi uNkulunkulu ngisazobona nami ukuthi ngenzani. Lokhu kujabula okungaka. Ngibonile konke ukuthi kungamandla akho uNkulunkulu. Nalabo abakwenzileyo aqhutshwa uthando lungaka oluvela uNkulunkulu phezulu. Ngiyabonga abantu abami. Ngiyabonga kakhulu, ngijabule kakhulu. Inkosi uZuzifa Buthelezi ithi ke okwenzeke namuhla kumfundisa ukuthi umuntu makabonge saphila ngemsebenzi yakhe. Usuku olukhulu kabi kithi olujulile nje uNkulunkulu. Kimi lijule kakhulu ngoba umntwana noNdlunkulu uMazungu babe into eyodwa njengoba ngishilo ngikhuluma ngaphambili ukuthi umntwana uMazungu eyintombi engakagani ngishisilo ubusha. Ngakho ke usuku olumqoka ngoba into esisho njalo noma singayenzi ngokwanele ukuthi siyijwayeze ukubonga abantu besaphila. Umntwana wayekubalisela kakhulu lokho. Ngakho into enjengalena noma nini mayenzeka vela abantu benza imisebenzi emikhulu kodwa lingabikho ithiba elanele esilenzayo lokubabonga. Ngakho ke ngalo mkhakha kakhulu asithine saziyo uhambo lwenhlonipho nolwaseNdlunkulu oluhanjwe uNdlunkulu uMazungu njengoba neminyaka u88 nje manje uhambo lomqoka kabi. Ngakho ke usuku lwenjabulo enkulu futhi isikhathi esiningi kulezi insuku sekuhlanwa ngezifo kuphela kuzongcwashwa. Ngakho nanini into enjengalena sithokoze kakhulu kabi namhlanje. Umntwana uThulani wasezibindini uthi into abayifunde kuNdlunkulu inhlonipho kanye nentobeko. Usuku olukhulu kakhulu namhlanje na. Empeleni singathi usuku okufanele ngabe kade lwaba khona. Seluhanjelwe isikhathi. Kodwa ke siyazi ukuthi zonke izinto zenzeka ngesikhathi sazo. Mhlambe bekufanele lwenzeke kanje. Ngaso lesi sikhathi sijabula kakhulu ngoba ngibona kuusuku oluqhamuka ngesikhathi singefihli ukuthi iNdlunkulu ayimile kahle, ayihlangene, abukho ubunye. Kodwa njengoba esekhona nje uNdlunkulu, indlovukazi uGwabini uphawu lobunye. Njengendlovukazi eyayigane ubusha ingonyama uCyprian kaSolomon. Yaphinda futhi yahlala ngesikhathi sikaMdlokombane njengonina wayo. Njengoba namhlanje iphila ngesikhathi sendlulamithi njengogogo. Kuyinto enkulu olukho esizweni kodwa ikakhulukazi wasengishilo sithandazela ubunye, sithandazela lusuku lube unity njengoba ubonile ukuthi abantwana noNdlunkulu ikakhulukazi omkaNkosi ebebesingethe eindlovukazi njengonina wazala wabo kwaba kuhle kakhulu. Sibonga kakhulu nje uNdlunkulu uMamthethwa uNdlunkulu kaMntwana Mathuba. uMntwana Mathuba bake ungophakathi nje esiswini sendlovukazi. Kodwa umkakhe wenza imanga ukuthi abe yiyo ipioneer. Konke lokho akwenzekile uyena okufike emqondweni wakhe ukuthi awu kambe uNdlunkulu uGwabini yebo ngifike emva ngokugana ngamfica kodwa imisebenzi yakhe ngibona ukuthi ifanele ukubonga. Siyamthokozisa. Siyathokoza naye, siyathokoza nakumntwana.
uNdlunkulu phezulu kwesikhundla sakhe esikhulu sokuba indlovukazi nomama wesilo esigodlweni kodwa uwehle ngendlela eyisimanga down to earth. Ngeke ngasho lapha ukuthi ngikhumbula ukuthi kwesinye isikhathi beke kube nezindaba ezomuze ezishubile afuna ubayixoxa noMdlokombane. Thola ukuthi ngaleso sikhathi njengenkosi noMdlokombane usalibele naye nezinye izinto. Kodwa uNdlunkulu enali ithuba lokuthi angayijijimeza inkosi athi ngifuna ukukhuluma nawe. Ahlale uNdlunkulu up until isilo size simnikeze isikhathi asideservayo. So uyafundisa nje ukuthi eNdlunkulu kuhanjwa kanjani. Lezi ke izindaba zo-1 KZN TV ngengusamukeliso Ngqulunga ngikwanongoma. Abenhlangano iSouth African National Education for Special Education bahlabe ikhwelo kuhulumeni obusayo ukuba angazishalazeli izidingo zezikole zalabo abakhubazekile. Laba ke bathi ziningi izikhali ezidinga ukugcwaliswa ezikoleni ezahlukahlukene esifundazweni. Kubalwa ke abasizi bothisha, abashayeli, abaphekayo, onogada, abahlengikazi kanye nabanye nje abaningi. Lokho ke kuvele esithangamini sabezindaba eThekwini. Abazali bezingane ezifunda ezikoleni zabakhubazekile bahlabe ikhwelo kuhulumeni nomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukuba ke bafeze izethembiso abazenzile ukuthuthukisa imfundo yabantwana babo ngendlela esezingeni elifanayo nalabo ke abafunda ezikoleni ezejwayelekile. Sicela ama-teacher assistant, o-driver bezimoto namabhasi, o-caretaker abazogada ingane zethu, groundsmen, abantu abazopheka, cooks, house mother, house father, security guard, admin clerk, therapist, nurses, social worker or tradesmen. Yiloko ke sikudimanda ukuthi umeni waKwaZulu-Natal sicela kumnikeza 14 days ukuthi siyisanase sabazali bengane ezikhubazekile ezikoleni. Sicela ukuthi azi ingane zethu zidinga usizo nazo. Sicela ukuthi azifanise nezinye ingane eziphilayo ngoba nazo ziyaphila. Ngoba ngalendlela enza ngayo ukuthi angazinaki ingane zethu sibone ngathi uyazibandlulula, uyazidiscriminate kwezinye ingane. Ngokusho kwalenhlangano ngonyaka u2023 ihhovisi likaNdunankulu labanika izikhala ezingaphezulu kwa1000 zalabo abazolekelela kulezi ikole. Kepha ke ngenxa yesimo somnotho abezemfundo bathi ke zizokwabiwa amahlandla amathathu. Bathi ke kuwo lowo nyaka banikwe izikhala ezingu350 kuphela. Ngonyaka owedlule kabanikwanga nokusho ke ukuthi lo mnyango bakweleta izikhala ezingu700 sezizonke. Laba ke bathi lezi ikole zidinga othisha abanekhono elahlukile lokubheka labafundi. Sidinga othisha abaneskills salezi ingane kodwa siya understand futhi ukuthi abekho. So ama workshop siyacabanga ukuthi Department of Education mabuthisha sekhona bayabathatha bobenza ama workshop babafundisa baze bagcine beyiunderstand indaba ye special school. Ake ngikwenzele isibonelo nje kunesinye isikole ngeke ngize ngisisho ngegama kodwa sikhona la KwaZulu-Natal. Enye ingane bene autism. Umuntu one-autism umunye akakhulumi. So umzali walengane ahamba ayozama ukukhuluma nalo thisha esikoleni ukuthi kuze sixoxe kahle lento le mhlawumbe singamsiza ngani thina ekhaya. Uyazama nawe ngale esikoleni nami ngumzali ngale sihlangane phakathi. So sathola ukuthi uthisha lowo akayi understand autism ukuthi yini. Iminingi nje autism akayi understand kodwa uhlele eclassini le autism. Kubikwa ke ukuthi zibalelwa e76 sezizonke izikole zalolu hlobo esifundazweni kanti nabafundi bazo bagila imanga kwimphumela kaMatrikiletsheni minyaka yonke. Lokhu kwenza sibe sikhulu kakhulu isidingo sokufezekisa lezi zethembiso. Ku special school uthisha ngabe efundisa ngoba usufundisa ingane ezichallengeekile noma kanjani uyayidinga iassistant akwazi ukufundisa yedwa njengane mainstream usuke edinga umuntu ozomsiza. Yes, that is why sithi ama teachers assistant sewadinga. Endabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake siphinde futhi sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubungazwe impilo yendlovukazi yamaZulu kanti bahlabe ikhwela abeza bakhubazekile.
Kunconywe izikole zasemvudi ngokuqhakambisa imfundo yize kunezingqinamba ezibhekene nale ndawo. Lokhu ke kuvezwe ngesikhathi kubungazwa abafundi bakaMatikuletsheni bangonyaka u-2024 ababe obubanjelwe eCivic Hall eMdlovane. Undunankulu kwaZulu Natal uNcomelo Masipala ngokwenza umsebenzi oncomekayo uqinisekisa ukuthi ke imfundo yabantwana ayiphazamiseki. Ushayelwe izandla uMasipala umvoti ngokuphuma phambili kwemiphumela yaMatikuletsheni yonyaka 2024 kwisifunda uMzinyathi. Lezi ndaba zimenyezelwe ngesikhathi kuqhubeka umcimbi ukuhalalisa izikole zakulo Masipala. Imeya uGabriel Malembe uyanaba. Sihalalisela othisha omkhulu kanye nabantwana bethu basemvoti ngenxa yesimo abasenzile bevele bekwenza sompisi bake babeka isikole bathe makosoko kuyiyona elidawo lapha emvoti ngokwenza izinto ezinhle elokho nje iphakele 100% mangokwinto zabo kodwa ke sikwenzile siyaqhubeka futhi siyababonga kakhulu othisha kuthathu engakusho bona bese ngivula ngethusulu sosuku ukuthi bantu abamlapho wherever you go, unothe okuthathu. Respect, 2, have your self-discipline, 3, know how to socialize. Undunankulu kwaZulu Natal uThami Ntuli okungiyena othula inkulumo yosuku uthi ukuqonda kahle ukuzabalaza kothisha bezikhandla ngokwedlulele. I know the sacrifice. For 20 years I've been a teacher, and I know that I wasn't fully primary not in secondary school. Grade 12. So I know the struggle of the teachers, teaching during weekends, Saturday, Sunday, at night, doing everything. All teachers have gone a long way. We are where we are today as a country. It's because of the teachers. Some teachers lost their lives, led the struggle. In 1975, that struggle cannot be claimed by any political party. Untuli usukusebenza ngokubambisana ngehlisa ubugebengu ngisho nasezikoleni. Each school must be linked to a police station, and a police must be deployed to work with the school. But ultimately wakhona nje bakuthuma ipolisa leza uhlelo. Inkinga enye esibukile ukuthi ubugebengu kakhulu ezizingane ezincane. The main contributors ebugebengwini izingane ezincane from the age of 9 to below 20. Manje zalezi ngane ezokudala kwegebengu namaphoyisa usukulezo ngane ezincane. Kanti uNtuli uphinde wagqugquzela abafundi. Saying the sky is the limit. Okubalekile ukubanda amehlo enu abheke phambili nani esikoleni alengikuwa nje abanye bafana nodokotela engaziyo mangikuwa nje you are doctors of tomorrow. Izindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube seGreytown. Umasipala baqolusi ukomelise izikole othisha kanye nabafundi abangama23 abenze kahle kaMatikuletsheni wangonyaka ophelile. Umeya walomasipala abaqolusi uKhehla Mkhwanazi uthi kufanele bangenelele ukwelekelela izikole ezizosalela emumva ezisendaweni ezisemakhaya bephinde bexoxisane nothisha nabahlali ngenqubekela phambili abafundi besikole noma ke yezikole zakhele lomasipala. Umeya wamasipala baqulusi uKhehla Mkhwanazi ukomelisa abafundi abenze kahle kuMatikuletsheni ngonyaka owedlule. I-top achiever from each and every ward kodwa sase kuthi kulama top achievers sathatha abafundi i-top 10 ngesho asikwazanga ukuba le-top 10 ngoba kube khona abafundi akade masifika ku-number 10 kodwa laluthina abafundi ababili bamamaka alinganayo sigcine sikomelisa abafundi abawu-11 abathole lokhu okuyizinto zokufunda kuthiwa ngama-iPad sabanikeza i-certificate sabanikeza kanye nama-trophy sabuye futhi nezikole ezithole 100% zonke sayinikeza ama-trophy kanye ne-certificate kwase kuba othisha abenze kahle ikakhulukazi esifundweni se-mathematics aba-achieve 100% ezikoleni zabo kodwa ke konke kuhambe kahle.
Uqhube ngokuthi bakhulumile nabahloli ngezindlela zokuba kulekelelwe izikole ezingenzanga kahle ezindaweni ezisemakhaya. I-concern yami ngey'kole ey'ntathu ezingenzanga kahle ngokuthi kufuneka sakhe isu lokuhamba siyoyilekelela ngoba zontathu lezi iy'kole zinenkinga ukuthi ku-premises eyodwa zisuka kwa-grade 1 zize yifika kwa-grade 10 kanti othisha azinabo ngokwaneleyo ngenxa ye-PPN. Ngakho kufuneka singenelele sibe nekuxoxa nomnyango ukuthi yile singayenza lezi zikole ukuze zenze kahle, singathi siya kakhulu phambili kodwa sibe shiya ezinye zey'kole zethu ngemuva ngoba lezi zikole zontathu ziqhamuka emphakathini wasemakhaya odinga kakhulu ukuba selulisana njengomkhandlu sibambisene nomnyango ukuba sibalekelele. Kanti umfundi obaqaqade emakhanda uMesuli Mdlalose uthi basebenze ngokubambisana nothisha ukuze bethole imiphumela emihle. Kakhulu ukuthi nami ngibe sehlweni labo bafundi labo abenze kahle ngabizwa nami ngathola yona lemklomelo le engiyitholile. Ngiyajabula kakhulu nanokuthi ke vele ngonyaka odlule ka12 umuntu ebeyimisela nokusebenzisana ke nothisha ukufunda nokufundisa nanokuthi ke lokusebenza kanzima nokuyimisela nokuyinikela nje emsebenzini wesikole. Ngicabanga yikho kungenza ukuthi ngibe lana namhlanje. Uqhube ngokuthi uyafuna ukubuyisela okuhle emphakathini akhulele kuwo. And kuningi kakhulu engisazokwenzela i-community yami ukubuyisela back i-support yabo nanokuthi indawo engikhulele kuyo. Ngifuna nokuthatha nethuba nokubonga umama umzali wami obengisupporta mentally as well as financially because kwa matric dingeka imali eningi kakhulu if sengikhuluma specifically financial dingeka imali eningi kakhulu kwa matric. Thobeka Dladla izindabeni ze1KZN TV ngisebaqulusini. Ukhathazekile umphakathi waseVezubuhle Newcastle lokhu kuza emva kweminyaka lo mphakathi ubhekene nengwadla yokugcwalelwa ngumfula njalo uma idamu Chelmsford livuliwe noma kuna izimvula ezinamandla. Lo mphakathi ufisa ukwakhelwa ibhuloho elizohamba amanzi ngaphansi. Uveze ukuthi ke lokhu kumisa yonke into emphakathini kuphinde futhi kubeke nezimpilo zamalunga lo mphakathi engcupheni. Ukhathazekile umphakathi waseVezubuhle lokho kulandela ungabi nalo ibhuloho elihamba amanzi ngaphansi. UNomini Nkutha oyilunga lomphakathi uthi kuma yonke into umfula ingagane ugcwele. Kule video yaseVezubuhle inkinga esibhekene nayo sibhekene nenkinga yomfula. Umfula ogcwalayo lapho abasebenzi abangakhona ukuya emsebenzini ingane zesikolo ezivalelekayo zingakhona ukuya ezikolweni. Kakhulukazi lo mfula udaleka izulu malina. Ngenxa ukuthi asazi noma iyavulelwa njalo yini iChelmsford. Sinenkinga yeChelmsford evulelwa njalo. Ngapha siyavaleleka nje isikhathi esiningi asikhona ukwenza lutho. Njengamanje ingane sina 3 days ingaye ezikolweni nabasebenza abakhona ke ezikolweni. Indlela abahamba kuyo yimbi kakhulu abaphuma ngayo ngapha amateksi abakhosta o30 rand 40 rand. Le mali abangayitholi abasebenza bayihola ushintshi lapha eMandiyeni abasebenza kuwe eNewcastle. Besicela sinenkinga sino 5 years. Njengamanje sino 20 years kuvotiwe eSouth Africa kepha kwaze umehluko ube khona ngale bridge ihlala sikhala ngento eyodwa ngebridge laseVezubuhle. Besicela kungenelele bonke ebeyinhlangano kakhulukazi njengamanje mangagulelwa umuntu la ambulance ayikhona ungena. Sine umuntu ohambile emhlabeni asikhona ukuyofika eRoy Point siyokwazi ukubeka khona. Baqhube ngokuthi sekuyiminyaka belikhuluma udaba lwelibhuloho. Akwazi ukuhambeka kumanje nje ngikhuluma indaba ukuthi nami ngimsebenzini kumanje angikwazi ufinyelela emsebenzini. Kumele ukuthi ngize ngikhona ukujikeleza ngiyoshona ngale bekhathi ngikwazi ukufika emsebenzini. Imizamo ke ngicabanga ukuthi sekukanenge ke ikhulumeka ke indaba yalapha kodwa nje umehluko awubibikho. Omunye welunga lomphakathi uveza ukuba bacela usizo kubantu abangelula isandla ukuze kwakhiwe ibhuloho nokuqinisekisa ukuphepha komphakathi. Kodwa ke sithe siwumphakathi asisukumele sikwazi ukuthi sicele usizo abangakhona ukusiza onjiniyela abazosisiza o abangadonate ukuthi sikwazi ukuthi sivulelwe ibridge libe likhulu sakhelo ibridge libe likhulu. Ingane aziyanga esikolweni. It's been 3 days manje. Ababhala amalenasi imali icwilile. I-alternative route le esizama ukuputsha ngayo lapha inodaka imoto ziyabhajwa akuhambeki nani icishe nibonile. So inkinga yethu sifisa ukuthi ngathi singasizakala ngoba if singasizakali ingane ezithe ibuye esikolweni lapha yana beziwela umfula.
zibambene kuhluleka ukweleka zikhalela ukuthi ziyolala ekhaya zihambe ku right zabuya sekuwest ngelinye ilanga kuzoba neincident kuzofa umuntu esingeke sikhona ukuthi simsize ngoba mayesengene la emanzini ayikho into esoyenza sofonela ama diver azofika nini azongena kuphi. Kanti abomnyango wezokuthutha kwaZulu Natal abatholakalanga kuba bephawule ngalolu daba. Kube uThobe Kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisevezubuhle eNewcastle. Ake siphinde futhi sihlabe elinye ikhefu sihlangabeze nezinye amasibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubungazwe impilo yendlovukazi yamaZulu kanti bahlabe ikhwela abeza bakhubazekile. Ake sikubhekele ngosini hezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi liku-18.34 uma liqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.22 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.22 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide ke lona lingu-$2,919.17 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$76.48 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Rivera useveze imfihlo yokushaya intecokeme kaDeon Hotto oselokhu-ke eqhubekile nokubamba iqhaza elikhulu nokuthwala iqembu nakule sizini. uHotto neminyaka engama-34 ubudala oyisiphekepheke somdlalo wasophondweni lakwesokunxele nobuye ayibambe emumva ohlangothini lwasobunxele ngomunye kwabadlali abamqoka kuleli qembu. Lo mdlalo odabuke eNamibia umandla ekugijimeni nasekumakeni ukhathule indima ebonakalayo ngesikhathi ezimnyama zinqoba izicoco ezintathu ze-MTN 8 nezimbili ze-Nedbank Cup ngaphansi komqeqeshi uRivera othathe izintambo ngesizini ka-2022-2023. Emidlalweni-ke engama-30 uHotto asayidlalile kule sizini kuyona yonke-ke imiqhudelwano okubalwa-ke neyeshumi ye-CAF Champions League useshaye amagoli ayisithupha waba nesandla kwamanye ayisithupha. Kusuka-ke ejoyine ezimnyama ngesizini ka-2020-2021 esuka kwi-Bidvest Wits ulizwa ngendaba ibhentshi njengoba ehlale eseskimini esiqala imidlalo. Ake sikubhekele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Ziyakuqo bese kuphathele zona namhlanje uhlangabeze noma kanjani ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile